Umqeqeshi weqembu U-Hugo kulindele ukuba asebenzise lo mdlalo ukuvivinya abanye abadlali ababizelwe eqenjini lesizwe. Kuba kukhona uKhanyiso Mayo, u-Ikram Rhinos, nokubhekeka ukuthi babe isixazululo enkingeni yokushawa kwamagoli. I-Bafana yehlulwa amathuba emdlalweni wayo ne-Andorra ngesonto ledlule, nokuyinto eyaletha ukukhathazeka kumqeqeshi. EzikaHugo zisohambweni lasenyakatho ye-Afrika njengoba kusukela ngesonto ledlule zise-Algeria, kanti nomdlalo we-Bafana ne-Andorra ubuse-Algeria enkundleni Anaba. Intatheli ezemidlalo uSamkelo Gambushe uthi ukunganeliseki komqeqeshi emdlalweni owedlule lokhu kungase abuyise abadlali bebedlala ngesikhathi se-AFCON. UBruce uzofaka iqembu leli elenza imanga lapha kwi-AFCON elaqeda umncintiswano nendondo yethusi. Yasingalindela ukubona unozinto Ronan Williams, abafana abanjengoSiyanda Xulu, Tebogo Mokoena, uMihlali Mayambela kanye naboThemba Zwane. I-Bafana izobhekana neqembu elikleliswe endaweni yama-43 emhlabeni, kanti yona isendaweni yama-58. uSamkelo uthi awukho umehluko okhona phakathi kweBafana ne-Algeria, njengoba futhi ingadlalanga kahle ku-AFCON esiphuma kuyo. Ngisho kanje njengoba i-Algeria ingenzanga neze kahle kwi-AFCON, uzokhumbula ukuthi yaphuma kumzukulisane wokuqala nje ikhishwa eMauritania. Kuma-FIFA rankings akukho futhi okukhulu kangako okusihlukanisayo ne-Algeria njengoba ihleli ku-number 48 emhlabeni, i-Bafana Bafana yona iku-number 58. Lo mdlalo uzoqala ngehora le-10 ebusuku. Kusenjalo, ayikaqinisekiswa inkundla yomdlalo wokuhlungela indebe yomhlaba phakathi kweBafana neNigeria mhla zi-3 kuNhlangulana.